khona abashayana umeka lishawe sidavelwe bese uyaqhamuka isizosiphakamisa ngoba ukuphakama kwakhe kubonakala kakhulu uma thina sisebuhlungwini bese kuthiwa uphume kanjani kule ndawo bese uthi uJesu wakhipha bese ubona ngathi ngeke ngisaphuma kodwa uJesu elizwe uzophakamisa but awukwazi ukumphakamisa uvele na uhamba kahle. That is why abakwazi ukuyibheka leyanyoka ingakakhona ibalumayo mongalumele utho uzamela ukubheka ukuyibheka kodwa ukuze uyibheke kumele silindele ukuthi uma sithi siyamphakamisa uJesu kulonyaka kumele sazi ukuthi before aphakame silindele ukulunywa izinyoka ezinesihluku. Uma ufuna ukuphakamisa uJesu kulonyaka qala ulindele manje ukuthi ngiyabonga Nkosi ukuthi ngizophakamisa kodwa qale ngilindele manje ukuthi khona inyoka eza ngoba akakwazi ukuphakama lezi nyoka zingakafiki. Ngamanye amazwi lindele ukuthi uzokushayela ematsheni uzokungqibizela ube nengozi bese siyabuza ukuthi kwenzakaleni bese uthi uJesu ngase sekifa emphambili kwakhe kodwa waphakamisa. Then usophakamisa yena ubufakazi ozokuthola ukuthi yazi yaluma inyoka ngase ngasabona ukuthi izophila. Ngibabonile abanye befa kodwa ngiyabonga uJesu. Ngamanye amazwi ukusaphakame lindela ukuthi wena uzoqalisha phansi. Lindela ukuthi wena uzoqalisha phansi ushawe inyoka uyibamba ushone phansi uzophakama uJesu. Kodwa mozobalekela ubuhlungu benyoka ngeke azophakama uJesu. Kodwa uzophakama uma wena uzovuma ukushona phansi. Badala kaNkulunkulu sizophakamisa uJesu lonyaka kodwa asiqale silungise thina sibe ready ukufikisana nempi yezinyoka ezihlungu ezobe zikhona phakathi kwethu sifuna ukusibulala. Uma singafuna ukufika lezo nyoka angeke saphakama uJesu. Siphakamisa ngenyawo. Siphakamisa Baba sibonga ukuthi uNkulunkulu amekhonje ngawe. Baba wethu namandla onke izwi lakho Nkosi lihlala liyiqiniso lingaphezulu komqondo womuntu impela ukusile Nkosi uma uthi izwi lakho amazwi akhuluma kithi awasiyo lenyama kodwa umoya. Baba siyaqonda impela ukuthi izwi lakho lingaphezulu komqondo womcabango yabantu ngaphandle kwakho Nkosi uJesu ngeke senze lutho. Siyathandaza Baba ukuthi uNkulunkulu wethu namandla onke asibe namandla uma Baba wethu namandla onke kulezi inyoka uNkulunkulu wethu ongcwele ezihlungu ezizodedelwa phakathi kwethu. Baba wethu ongcwele ngiyakhuleka Baba wethu namandla onke ukuthi sibiyene sibe namandla noma bethiwa ngosizo ubuhlungu obunjani kodwa singasuki. Baba wethu namandla onke siqonde ukuthi lokho kwenziwayo akwenziwa ngoba kusondwa thina akwenziwa ngoba kuhlushwa thina kodwa nje into yodwa ifuna ukuthi uthewe nakumelwe ukuthi Baba wethu namandla onke uphakamiswe. Nkosi uJesu siyabonga ukuthi uzophakama ngathi kodwa kumele qale singene ebuhlungwini ukuze uphakame kahle ngathi. Siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi Nkosi sizoba namandla uma ngoba asinamandla ngaphandle kwakho kodwa wonke amandla azobevela kuwe. Baba wethu namandla onke siyabonga ukuthi wena Nkosi umuhle. Baba uyakhuluma konke ngaphandle Baba wethu ongcwele ukwenze. Siyabonga ke Baba wethu namandla ukuthi wambulile nakithi ukuba Baba wethu namandla bese kufika sibe sisilindele. Baba siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha ukwebhula Baba wethu namandla onke ngamandla kakaka. Baba wethu ongcwele lenhlakalo yakho Baba wethu ongcwele siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi Nkosi kuleso sikhathi Baba wethu namandla onke lapho khona ukufa sekutheliwe phakathi kwethu kodwa Baba wethu namandla onke awube nomusa Baba wethu namandla phezu kwempilo yalo Nkosi okulendawo Baba wethu namandla ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu moya ongcwele sikunikeza lo muntu maphakama njalo ngoJesu Kristu Inkosi.